Ngiyaphinda kunibingelela webazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuyindawo ngendawo lapho ningizwa khona bazalwane bami. Ngiyathanda sike sikhuleke. Baba, sesiyabonga babusise manje besezwa izwi lakho kuyindawo ngendawo nezinto ongiphathise zona ngegama likaJesu. Amen. Ngiyathanda bazalwane sike sibuke kafishane bazalwane incwadi bazalwane i-1 Corinthians chapter 2 bazalwane verse 10 lithi uNkulunkulu ubonisile lezi zinto kithi ngomoya wakhe. Umoya kaNkulunkulu uqonda zonke izinto nezijulileyo zikaNkulunkulu. Uyezwa mlaleli, uPaul ukhuluma indaba yokuthi uNkulunkulu usibonisile lezi zinto ngoba umoya kaNkulunkulu uyababonisa abantu izinto. Uyakhuluma umoya kaNkulunkulu, akathula. uNkulunkulu akasiyo lento eshiwo abantu bamasonto noma abantu abangabazalwane noma iy'ncekwa, bakhuluma into abangayazi abazalwane. uNkulunkulu uwumuntu obonisa iy'nceku zakhe iy'mfihlakalo, uNkulunkulu omvulela abantwana bakhe iy'mfihlakalo. Uyazi kulezi insuku bazalwane uNkulunkulu uyakhuluma kakhulu, kunezinto angibonisa zona. Uma uNkulunkulu engibonisa lezi zinto, ungibonisa uNkulunkulu engithatha engisa eHarry on Cliff. Harry on Cliff kunesakhiwo lapho sebandla le-Assemblies of God. Mangifika khona uNkulunkulu angibonisa khona, ngibonisa uNkulunkulu ukuthi abafundisi bakhona bahlukene izigaba ezimbili. Kukhona abangama-destroyer, khona abangasiwo ama-destroyer. Kodwa mangifika khona ngikhombisa uNkulunkulu laba abangama-destroyer bathatha lezi zando zokugcina kuthiwa i-4 pound. Yebo, lese ngesizulu esibizwa kuthiwa umagqiginyimfu. Babhidliza isakhiwo senkonzo, basidilizela phansi, bayasibhidliza. Phinde laba abanye abafundisi abangasiwona ama-destroyer babuka laba abangama-destroyer bayazama ukubakhuza, kodwa abayinto engakhuzeki, bayinto engakhuzeki nengaboniseki. Aphinde futhi uNkulunkulu angithathe angise eBuphuthatswana. Nakhona eBuphuthatswana angifike khona angikhombisa into efanayo. Mayingikhombisa into efanayo bazalwane, ungikhombisa nakhona abafundisi laba bama-destroyer bachitha izakhiwo senkonzo, basichitha ngalesi sando sokugcina kuthiwa yi-4 pound noma umagqiginyimfu ngesizulu kubizwa kanjalo. Mabechitha lesi sakhiwo babakhuza abanye abefundisi laba ukuthi niyenzelani lento, kodwa bona balaleli bachitha isakhiwo senkonzo. Asuke lapho uNkulunkulu aphinde angithathe angikhombise ngelinye ilanga sokubiza umhlangano khona kwi-Assemblies, noma ungakabizi umhlangano. Aphinde uNkulunkulu angithathe angamse emazweni amaningi kakhulu phesheya kwey'lwandle, afana nabo-Britain, afana nabo-India, afana futhi bazali nabo-America namanye no-Denmark. La kukhona khona le nkonzo bazali kwenzeka into efanayo. Abafundisi bahlukene iy'gaba ezimbili zale nkonzo ye-Assemblies of God. Khona abama-destroyer, khona abangabantwana abangabafundisi kodwa abangenawo umoya kaSathane. Laba abanomoya kaSathane bona bacekela phansi isakhiwo, babhidliza izakhiwo. Angikhombisa uNkulunkulu nakuma-branch kwenzeka into efanayo bazalwane. Laba abafundisi bale nkonzo bachitha izakhiwo bayibhidlize ngalesi sando ngithi mina i-4 pound. Le nto ibiyenzeka umhlaba wonke ngisho ko-Japan. Ngakho uNkulunkulu wangikhombisa emva kwalokhu ngabona la eSouth Africa kubizela umhlangana eHarry on Cliff. Ubuzakala ukuthi ngabe laba abafundisi abanjeni babekwe uNkulunkulu ukuthi baphethe inkonzo noma babekwe ngabantu ukuthi baphathe inkonzo njengoba bayibhidliza. Ngaphinde futhi ngathathwa ngayiswa futhi nase-Africa, nakhona ngathola kwenzeka into efanayo.
naphesheya kwey'lwandle ngabona manje mhlawumbe bebuzakala ukuthi la bantu babizwa uNkulunkulu noma babizwa ngabantu na. Kwavela ukuthi hhayi ababizwanga uNkulunkulu, babizwa abantu, babekwabantu ey'hlalweni lezi abay'hleli manje badistroya, benza lo msebenzi wokudistroya ibandla. Bazalwane lesonto le-Assemblies. Ngakho-ke bazalwane, yilezo zinto uNkulunkulu angembulele zona kulezi nsuku, uthi mangikhulume kakhulu nabafundisi bayi-Assemblies ukuthi bahlukene iy'gaba ezimbili. Kukhona bona abaphethe i-4 pound abadilizayo inkonzo, kukhona bona abafuna ukuyibona le nkonzo yabo yakheka, kukhona abangenandaba nale nkonzo. Lento ngiyibone yenziwa ngisho nakuma-branch-ke, ibhidlika inkonzo, ibhidlika inkonzo. Ngiyaqonda ukuthi i-Assemblies isonto, isonto nje elikanye namanye amasonto la ashumayela insindiso, kodwa kungasho ukuthi insindiso abayishumayelayo imeshizwe, cha alimeshizwe. Insindiso nje le econvertiwe noma edivethiwe, le nje esavela nathi ishunyayelwa emasontweni. So kodwa uNkulunkulu uthi angibatshele ukuthi mabaphenduke, kodwa mabengaphenduki bayeke lento abayenzayo. Kukhona bahlukene phakathi, khona abazochitha isonto le-Assemblies, kukhona abona abafuna ukuthi lakheke. Ngiyaqonda ukuthi amasonto awalona ibandla lenkosi uJesu, cha, akhiwe ngabantu ade bebizwe uNkulunkulu base bey'sungulela amasonto. Kodwa uNkulunkulu yena akakaze alakhe isonto, noma uJesu akakaze alakhe isonto. Yilokho uNkulunkulu athi angikukhulume ngikuxwayise abazalwane noma iy'nceku zaleli sonto le-Assemblies of God. Ngiyaqonda ukuthi futhi amasonto akwi-system yawo nje engahlanganise lutho nebandla lenkosi uJesu iBhayibheli elikhuluma ngalo lapha encwadini ye-Act noma yezenzo, ngoba ibandla likaJesu linomthetho wodwa, linesifundisi esisodwa. So amasonto awanawo-ke umthetho wodwa nesifundisi esisodwa, aney'fundisi ey'ningi ey'phambana nezwi ezi-against uNkulunkulu. Yilokho bazalwane uNkulunkulu athi angikukhulume kubantu abangabafundisi baleli sonto nabantu abangabazalwane baleli sonto ukuthi bahlukene phakathi iy'nceku zaleli sonto, khona ezingama-destroyer, khona ezingawona ama-destroyer. Ngakho-ke uNkulunkulu ngikhombise lento yenzeka umhlaba wonke, bephethe izando laba bafundisi abangama-destroyer, bechitha inkonzo, bebhidliza izakhiwo bey'thela othulini, ngesisande esibizwa kuthiwa umagqiga, izinyemfu. Ngakho-ke bazalwane, i-4 pound ngokolimi lwesiNgisi. Ngakho-ke bazalwane, yilokho nje ake sikhuleke baba, sesiyabonga naba bantwana bakho sengibatshelile ongithume khona ngegama lakho Jesu-ke besayizwa le ndaba lapha bakhona. Amen.